bengibuye eThekwini ngathola i-call cathi bengisake eMandawe ngathola i-call kwathiwa uNtobe kwathiwa kufone uSibu kwathi uSibu sembulela uNtobe usebhiniva hayi ngangayikholelwa nje lonto futhi ngangayitshela ukuthi iqiniso lelo ngangayinaka futhi loyo nto hayi ngasimese ngifona ngasimese ngibafonela kwawukuthi asalibambi ngifone back ke mina ngifonela inamba yaNtobe iqhubeka iringi ingabanjwa ngifone ingabanjwa mase ngigcina sengena kuvoice email benginayo ke vele inamba yakhe uSibulo umbulali ngathi bengithi ilontuza ngiyamfonela yakhe bese ingena voice mail ke hayi ke ngihlike omase befonele kwawukuthi wafonelwa ke kwagcina kuconfirm ukuthi hayi ke kufonelwe khona emalangeni waconfirm ukuthi hayi umbulele ngempela uSibu uNtobeko. Ugcine nini ugcina kwakho kubona noNtobeko wena ugcine nini? Mina ngoba ngumuntu otohozayo ngaseThekwini bengingekho ngisho kuba khona uNtobeko ngimgcine ngicathi uDisemba uqala emva kwalokho ke izolo ngicine ngecall yakhe ngifonelile ngokujwayele ukungifonela wathi anti Hlo ngicela ungiphathele lento inyama evuthiwe nangaphela bengiyiphethe angifika nganale ekhaya ngisukumele lapha emgaqweni sahamba ke saya khona emalangeni safika emalangeni ingane idindilizile emobeni sembulele vele kahle kusho uSibu uSibu lento yakhe beyihlelile vele njengoba ekhuluma ngoba nginendawo ethi la einkundleni zokuxhumana kunendaba evelayo ukuthi ukhuluma nangeindaba zoRafu uRafu uyayiveza le ndaba yaRafu kodwa akavezi ukuthi indaba yaRafu yasukaphi uSibula cathi nini last year this year ngoMay uSibula wele ekhaya washayisa uNtobela ngaphezulu ngemoto wamqhufuza nje ngemoto hayi babe u2 washayisa bobabili benokwakuNtobe noXoliwe wabashayisa nje sayitshela ufile uNtobe hayi nangalokho futhi ngangingekho ngafonelwa futhi ngatshela ukuthi hayibo sekwenzeka into kanjena hayi wafika uLontuza ngafika sengifika esibhedlela kahle wamshaya ngemoto ngathi vele kwakuyinhloso wenenhloso ithina shuthe sa blinde ukuthi cha kwasabuye sayimpembezelo sathi ayihlaphe kuyenzeka iphutha umuntu uyalenza iphutha amshayisa umuntu ngephutha engeve eqondile sayitshela kanjalo kanti uSibusho enenhloso ukuthi ambulale ngoba khona i-conversation yabo la ku WhatsApp ayivezile futhi wathi wena Ntobe kahle mina ngaphuma kuwena ngangiphuma ngomhla ka1 kuwena empilweni yakho Ntobe wathi uNtobe yazi le ngathi Ntobe yazi le video bengambophisa uSibu sathi kodwa ke ngoba vele ke asimbophisanga ngalesa sikhathi ake simlinde sibheke ukuthaka ukuthi wenza uyashintsha ngoba ube ngathi umuntu oshintshile manje ukhuluma ngoshintsho sho ukuthi i-relationship yabo ibinjani ngoba besikhuluma nomndeni kaSibusise bethi bona bayazi ukuthi bekunengqushu lapho nalapho kodwa ngokwakho uSibu bekuwumuntu ohlukumeza uNtobe noma into yenzakale njengoba uthi mhlambe bekuyiphutha ngenkathi emshayisa ngemoto awusichazele ukuthi ibi violent yini na le relationship yabo ya ngingasho ukuthi beyiviolent ukuthi shuthi sina besinganakile kodwa ngithe mase ngilandele emva kwengozi le emshayisa ngemoto uNtobe washo ukuthi cha vele lo mfana i-relationship yakhe ayikho right uyahlukumeza nje uyamhlukumeza vele umuntu ohlukumezayo manje mama umbuzo wami ogcina ukuthi manje njengoba sekunje nisazohlala phansi nomndeni wakaNtaka nithole indlela yokukhulumisana noma nisaphatheke kabi hayi kwamanje angiboni ukuthi sokwenza lokho angiboni nje futhi sogcina ngokwenza ngoba seveze nale point lokuthi uthi ingane akuyona yakhe bekuyibhantshi nalokho uyivikela yena isithuthi sakhe uqamba amanga yonke vele umuntu onamanga ke vele uSibu ngiyamazi noNtobe bemazi lento ayishoyo bese yenzisa ukuthi uthena ubenobuhlungu noNtobe benesikhwele sokuthi uNtobe uqhubekile nempilo yakhe manje yena ushiswa angazi kwana bekufanele aqhubeke nempilo yena shiswa ubenomona nje ukuthi uzoqhubeka nempilo engasekho empilweni yakhe kodwa kahle bese ephumile uNtobe kuyena
uSibu wavele bewumhlukumezi shisho thina besingamnakile beyimvu nje egqoka isikhumba sese. I-relationship yabo since ikhambe kwaze kwafika lana ibi-toxic, but uSibu bekhombisa ukuthi uyamthanda uNtobe because isikhathi bebespenda ndawonye. Into iqale kodwa emphakamisela ummese before early last year, emphakamisela ummese endlini yakhe ethi yena angambulala Sheila, angambulala futhi angathola umuntu. Ekwenza lokho uSibu kwakusebusuku because wayephuzile. uNtobe wangifonela mina ekuseni esethi cela ngimhlangabeze eMega City wephethe suitcase because wathutha yonke into yakhe wamala. Ngokukhumbula kahle manje masengibuyisa umqondo washiya inote, washiya nering. Yes, embedeni because wathi uyafika endlini uSibu efika uNtobe yakaklinanga yonke lemese kade yenze ebusuku ushiyile nje kunjalo wabuya weza kumina and mina iadvise ngamtshena yona ukuthi esemalile manje angaphindi kuyena ngoba usekhombisile ukuthi umuntu obsessed angagcina sembulala. Akamniki space sokuthi noma ngathi uyothenga noma ngathiwa uhleli nabangani ifoni mengayi-ansanga ifoni beku easy kakhulu kuyena ukudriver from Stenga to eMlazi. Beku easy adrive efuna ukuzobona ukuthi ukhona yini endlini. SinoNtobe seyenzeke several times ke lokho siya emall ukuthenga igrocery. Mase thenga igrocery bese video call asikethe kusini. As video call sithenga aze athi sekulate ke manje asiphinde endlini. Uyasibheka phela mhlambe few minutes asicheck ukuthi asambi nomuntu wesilisa or asikhulumi nomuntu wesilisa. Kunesikhathi ake worried ngoma stender wethu umuntu wesilisa. Wegadele usisi wakhe sihlala lapha yana wafika wabona ukuthi umuntu wesilisa futhi osamncane. Saze sathi kuyena why ucabanga ukuthi emantombazaneni amangaka because sasiba u9 kulo yamqasho 4 7 yeah sisiba u9 mengaphuma phazami noma 11. Sabuza ukuthi why usola ukuthi angabona uNtobe yena yedwa nje ashele yena yedwa ke nje sibaningi kangaka. Abantu besisaka abathembi sabona lapho ukuthi okay obsessed. Into le ngibone khona ukuthi iyaqhubeka yila mshayise khona ngemoto ukuthi lamazwi ayewasho ngalade emphakamisela ummesi uweqinisile because ekwenzile lokho kwabuya abantu bakubo kwabiza meeting beza khona la kacela waxoliselwa ba right njoba akwazi ukuthi sebe right kanjalo abona ukuthi mayile eScottburg emall shothi uhamba indlela zakhe akwazi ukuthi amshayise ngemoto noma engaphumelelanga ukuthi ambulale kodwa ukhombisile ukuthi inhloso yakhe usigcina ukuthi ambulale. Still uNtobe ngamtshena uNtobe ephuma kule relationship bese ngibona bese ephumile ke totally after le incident yokumshayisa because bese bengasaxhumani kodwa into ebenze baxhumana umntwana ngoba kuyashiya ukuthi benyuka mina bengazi ukuthi uyafika ke la kuyashiya ukuthi benyuka ahambe singane ngoba nethubu lithole kanjalo ukuze amthole. Abosibo yebo ngiyeza ukuthi bahlukene kodwa manje ngibuza umbuzo wodwa nomathi uhlukene nomuntu masubuyelana naye kumele umbulale yini kumele uyenze akumele umshiye angamele umshiye umuntu uma kuthi uyabona ukuthi akakuphathi kahle hamba ukwazi kanjani ukukhipha umphefumulo lo mphefumulo ophumile izobe sebuyisa kanjani le ngane abayishiyile izobe sibe yini lento yenzakala I wish nginayo impendulo lokho kodwa ngikwazi wenzeni ube igwala obesayikhunga yena kulungileke angani bekumele kwenzeke konke lokho uthatha umphefumulo dadewethu wasebona ukuthi abe igwala. Isiphathe kabi kakhulu sihlukumezeka ngalendlela eyisimanga silalanga ngisho ukulala nje. Nikubonile lokhu
uSibusiso ekupostile ku Facebook yini enikwaziyo nina ngobudlelwane bakhe nosisi lo sesishile emhlabeni? Ngathi nje besazi ukuthi intombazane wahlukana nayo ngoba bahlukana phambi kwethu njengabazali ngoba phela akahle kahle akuyona intombazane unkosikazi loya ulotsholiwe wayelotshelwa yimina izandla zami kakhulu kwasala umshado. So mase kuba nezingxabano kwaze kwakhoza ukuthi angithathe athi asihambe siyovela khona noma wakhe kukhulunywe umakoti kwaseyamala phambi kwethu. Emveni kwaloko babeneyinkinga nje kakhulu bebeneyinkinga impela nje ezisabekayo kakhulu kwayima evuleleka ke umfana ukuthi asixoxele ukusuka nokuhlala kwendaba ukuthi le ndaba kahle kahle isukaphi kushuthi ube umuntu ongakhulumi wasitshena shingana abayizela ukuthi akusiyona yakhe nje wasitshena kwakuningi nje. Yilapho ngamxolela khona ngoba umakoti ngangimthanda kakhulu ngamxolela mase kuqhamuka iside lakhe ethi into ebanga ukuthi angasitsheni ukuthi umakoti wakhe umthanda kakhulu manje bazi ukuthi izolunga lento mase sitshenile thina amahlazo bese singakwamukeli kahle hle ukuze umakoti abuye azoshada kahle singazilutho ikona bengasazisi kodwa ekhweni lakhe zonke izigameko ezenzekile bebezazi ngoba bebabikela.